Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi yethu Jesu. Siyajabula kakhulu ukuthi senifikile. Senimukelwe ke. Ngiyathanda nje nakuphinde ngisho ukuthi usekhaya namukelekile. Ngiyacela nje isihlalo esingaphambi kwakho singathi ngci kunendawo phambili. Asimuveni bazalwane size phambili. Bengithi kuzofika obaba abafikanga so omama laba bazoza phambili. Size phambili. Ngicela abadumisi emabranchini nansi indawo yabo. Ngiyacela ozaziyo nje ukuthi umdumisi nansi indawo. Singabibikho isihlalo esiphambi kwakho esingenamuntu. Sondelani. Babuzulu, babumthelo. Ngiyacela sisondeleni bazalwane. Ngiyacela sisondeleni ukuze abangenayo bangene ngemuva. Kusho ukuthi ama-asha awekho. So ngicela abangenayo bangene ngemuva. Abavele sebehlezi beze phambili. Ngiyacela bazalwane. Ukuze singaphazamiseki abangenayo bangena ngemuva. Uma ngabe ihlalo iphela o-asha bafake ihlalo ngemuva. Uma ngabe khona o-asha. Uma bengekho uthatha isihlalo ubeke uhlale. Kodwa ayingabe bikho isikhala phambili. Sondelani bazalwane, yazi la ekhaya asigabi. Ngicela ukungicacisela. Asigabi la ekhaya so akekho nesihlalo sakhe. Uyahlala nje esihlalweni osibonayo. Awulindi ukuthi indawo kasibanibani akekho nendawo. So ngiyacela. Badumisi nansi indawo phambili. Abazalwane nazi indawo. Abazongena abahlali ngemuva. Nakusasa ngiyacela benjalo bazalwane. Thina singabantu besifazane ngithi. Sama organizer, singama manager. Angithi singongqothi ngithi simbokodo. Sihlulwa yini? Usungahlulwa ukuhlala esihlalweni esiphambi kwakho. Ngiyabona ukuthi ngiyasiphoqa. Usungahlulwa ukuhlala esihlalweni esiphambi kwakho. Hawo, imanager yonke bakwethu. Awukahleli. Kahleni. So ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga ukuhlonishwa. Ngiyazi ukuthi angibutho nje, ngiyabonga ukuthi nihloniphile nanyakaza. Noma bese kufudumele esihlalweni ohlezi kusona. Kodwa nje ngiyabonga. Siyanimukela Freetown.
Sengiyabona uJaytown singenile, ngiyanimukela nonke Mafakatini, Wilo, bonke ngibabonile, uMtuba sefikile. Nehawini, kakayiboni. Kodwa kusho sebefikile uMatatiyele, fika izolo. Nalela ngazikhona, kuphi seBroncos SWAT, bafika izolo. Siyambonga uNkulunkulu, siyabonga abazalwane bahle kakhulu enkosini. Namhlanje ke usuku lwethu lokuqala kulomhlangano inkosi esibizele kuwona. Ngiyazi ukuthi sisuka emakhaya ahlukene, sinemthwalo ehlukene, siney'dingo ehlukene, sinaney'fiso ehlukene. Kunento emnandi eshiwo yizwi lenkosi ukuthi inkosi inikeze lo nalowo ukukholo okungangayo. Ayekho olindele ukuthi abe nokukholo okuncane uma inkosi ingamnikanga okuncane. Ayekho futhi olindele ukuthi abe nokukholo okukhulu inkosi ingamnikanga ukukholo okukhulu. So siphiwe ngokulingana inkosi njengoba isilinganisele. Izwi ke esizofunda isiqubulo sethu sisithola lapha yana encwadini yamaHebheru chapter 11 verse 6 wakhona. Isona siqubulo bese inkonzo yethu yalo nyaka esithi kepha ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Ngokubozayo uNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walaba abamfunayo. So isiqubulo sethu sithi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Sizokhulekela ke sikhulume ngalelo zwi namhlanje, kodwa ke singakaqali ke ukufunda izwi lethu sizocula. Ngiyacela nje sihlabelele unumber 43 emacilongweni igama lenkosi. Ngiyakholwa ukuthi abadumisi bazongikhava bangivikele. Igama lenkosi
Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga Nkosi ukuba kule ndawo. uJesu Kristu uyinkosi. Sesifundile-ke sasisho isikhulumo salezinkonzo. Ngiyacela-ke siqale ukufunda ukuthi uyini ukukholwa. Lithi isiqubelo sethu ngaphandle kokukholwa akukho lithokozisa uNkulunkulu. Uyini-ke ukukholwa? Sizoqala lapho. Impendulo-ke yalowo mbuzo siyithola khona lapha amaHebheru 11 verse 1, chapter 11 verse 1. Isiqubulo sisithole verse 6. Kodwa impendulo yokuthi kuyini ukukholwa sikuthola lapha verse 1. Okufundeka kanje: kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Verse 2 athi ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Verse 3 uthi ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu, ukuze kuthi okubonwayo akuvelanga okubonwayo. Ngicela ukuma lapho besiphendula umbuzo othi kuyini ukukholwa. Verse 1 uyimpendulo. Ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo, futhi kuyiqiniso nangezinto ezingabonwayo. Uma ngabe sithi ukukholwa kunguqiniseka, ukuqiniseka kusho ukuba neqiniso, ukukwazi ukuthi noma ngabe kunjani, njengoba nje nginesiqiniseko ukuthi mina noma ngabe mhlambe sengiyagula noma ngabe ngiphanjanelwa ikhanda, kodwa mina nginesiqiniseko salokho. So ukukholwa kuwukuqiniseka kahle kahle ngezinto ezithenjwayo. Uma ngabe uqinisekile ngento oyithembayo, uqiniseka nani? Uma sikhuluma ngokukholwa, kukhona ukuthi ungakholwa nanoma yini, kodwa la sisendlini kaNkulunkulu sikholwa uNkulunkulu. Okokuqala nje uthi uNkulunkulu ezweni lakhe kufanele sikholwe ukuthi yena ukhona. Sikholwe futhi ukuthi noJesu Kristu ukhona. Sikholwe futhi ukuthi uMoya Ongcwele ukhona. Ukuthathu emunye kaNkulunkulu ukhona. Yilezo zinto kumele sikholwe yizona. Sesingakholwa-ke nokunye okulandelayo, njengokuthi uJesu Kristu wavuswa uNkulunkulu kwabafileyo, kuyiqiniso, angeke siguqule. Izinto esingeke siguqule, angeke uguqule ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, ngeke uzoguqula. Noma ungakholwa ukuthi likhona idlozi, ngeke ube naso isiqiniseko sokuthi idlozi lingakuvikela. Kodwa unesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uyakwazi, ukudala wakwazi. Yikho ethi lapha kuJeremiah, ngakwazi ngingakakubumbi ngase ngikwazi. So ukukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, ukukholwa ey'ntweni engeke uzuze uyibone ngesinye isikhathi. uNkulunkulu uma ngabe edala umhlaba, abambonanga ababe naye uma ngabe babekhona ebumba umhlaba, kodwa wawudala ngezwi lakhe. Siyalibona yini izwi bazalwane? Asiliboni izwi, kodwa siqinisekile ukuthi kukhona izwi. Angithi sinalo iqiniso lokuthi izwi likhona, kodwa sikwazi ukulibona. So ukukholwa uqiniseka ngezinto ezingabonwayo, ube neqiniso ukuthi nje uNkulunkulu ulithi izwi kaNkulunkulu angeke abonwe umuntu. uNkulunkulu akabonwa bese uyaphila. Kusho ukuthi uNkulunkulu uhlangana naye uma sekufika usuku lwakho lokwehlulela. Ungakafika usuku awukwazi ukumbona uNkulunkulu, kodwa siyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Futhi siyakholwa ukuthi izinto ezenzeke empilweni zethu masicele uNkulunkulu yena osenzayo. Kodwa siyakwazi ukumbona ezenza bazalwane.
sibona esezenzile ukukholwa yilo. Iyona nto ke esikhuluma ngayo kule nkonzo. Ukhona ukuthi mhlawumbe usuke ekhaya washiya kumapeketwane kodwa wanokukholwa ukuthi lizovalele lizobiyeleka ikhaya lakho. And lizobiyeleka ngoba unjani? Ukholwa izinto ezingabonwa. uNkulunkulu ukhona bazalwane futhi ukuthi lethizwi lakhe ungumvuzi wabakholwayo. Kusho ukuthi uma nje uqala ukukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona uzokuvuza uzokunikeza umvuzo wokuthi konke okucela kuye akwenzele khona. Yayibona umvuzo esiwuthola ngokukholwa uNkulunkulu. Asikufanelanga esikwenzele uNkulunkulu. Kodwa ngenxa yokuthi siyakholwa, uNkulunkulu uyasivuza ngokuthi asenzele lokho esikucelayo. So namhlanje bazalwane bodadewethu omama nezingane baningi abancane kunami lapha ngiyababona nje omama Zondi izingane kumina. So ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ake sibambe lento ukuthi uNkulunkulu uyasivuza usuku nosuku. Uzubona izinto zakho zingahambi kahle uye kulabo okuthiwa ngabakini. Umuntu athi efengenayo ngisho inkukhu iqhude egcekeni ebese efuna inkomo engasasebenzi engasekho nokubakho engasanyatheli emhlabeni. Kodwa kuthiwa ufuna inkomo. Ake sikholweni ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uzosivuza ngokukholwa kwethu. Sesidla imvuzo yokukholwa. Ngiyakhumbula ukuthi lapho esibuya khona bazalwane besineyinkinga ezimangalisayo. Ukuze ungazi ukuthi uzothathana uhlanganise nani uphumeni. Kodwa safika kaJesu yazi sifike simtshele nje inkosi ngiyakholwa ukuthi nalesi simo asisikhulu kuwena. Bese uNkulunkulu esivuza. Ngiyayithanda leyo mvuzo bazalwane. Ngoba siphila nje siwumvuzo wokukholwa uNkulunkulu. Ulapha nje namhlanje kuningi izinto ebesidinga nemali ogibele ngayo. Ziningi izinto ebezidinga wena ukuthi ube khona. Kodwa la namhlanje uNkulunkulu ukuvuzile wathi kuzo zonke izinkinga zakho ngizogxomelisa nje ukuthi hamba uye enkonzweni. Bese mase sifikile ke bazalwane bese senzani? Sikholwe siqhubeke sikholwe. Ngoba uma sizokuyeka ukukholwa uzosuka umvuzo wethu. Ake siqhubekeni ke sikholwe izinto ezibonwayo izinto esingaziboni sizibone ngoba uNkulunkulu esesivuze ngazo. Ngiyakhumbula ukuthi uma ngabe ngikhula bese ikhaya nje elingenalutho kodwa bese ikhaya nje eliphila njengemndeni yonke siphila nathi sikhula. Kodwa akekho wayazi ukuthi sobangaki. Izolo ngike ngakhuluma nodadewethu sesisele so2 ngithi mina sisi uNkulunkulu usephuma kude kabi nami. Buka nje abamlamayo abasekho bancane kunami. Abasekho ngikhona mina. uNkulunkulu uyasivuza. Asivuze nala singalindele khona ukuthi uzosivuza ngakho. Angazi ukuthi umvuzo onjani lo ukuthi usale wedwa kimi. Kodwa kuwumvuzo ngoba kusho ukuthi khona la uNkulunkulu esafuna ukungikhombisa khona ukuthi ngingakwenza nalokhu ngizokwenza nalokhu ngizokwenza. uNkulunkulu uthembekile futhi asikwazi ukushintsha ukuthembeka kwaNkulunkulu sikumboze ngamathemba ethu ayize. Angazi noma ngezwakala. Awukwazi ukumboza thembeka kaNkulunkulu ngethembe liyize. uNkulunkulu uzokujezisa. Kunesijeziso ke ukungakholwa. Ukungakholwa nje kukodwa kunesijeziso. Ngike ngabheka nje ngibheka ukuthi izinto ezenzekayo manje emabandleni sibhizi sikhomba amabala. Ukhomba ibala engotsheni kalo ungakayibheki wena ukuthi angakanana kuwena amabala. Kodwa ukwazi ukukhomba, ukwazi nokusho ukuthi hayi usibandana kakhulu. Asikholele umuntu bazalwane. Asikholwa umuntu. Asikholele umuntu. Kodwa sikholwa uNkulunkulu
futhi sikholela ukuvuzwa uNkulunkulu. So asiqaphele lento esesiyenza bazalwane. uNkulunkulu afika akhombise wena ukuthi mamzondi leli bala angilithandi kuwe. Khumbula uNkulunkulu wakwazi engakakubuphi. Ukhumbule futhi ukuthi uNkulunkulu kanye nokulindwa kwakho ukulethela indlela yokuphepha. Ukukhumbule futhi ukuthi uNkulunkulu ukunika isilinganiso esilingene wena sokukholwa. Uma ngabe kunjalo, kholwa ngendlela uNkulunkulu akulinganisele ngayo. Uma ngabe ungakholwa ngendlela uNkulunkulu akulinganisele ngayo, uyaphunyuka umvuzo. So bazalwane, kule nkonzo izoba imfushane nje. Kodwa ngiyafisa ake sizindle ngokukholwa. Ukuyibheke nje ukuthi ngikholwa ngendlela osongifuna ngikholwe ngayo yini. Yebo siyabalibo siso ziningi. Ziningi uyazi ukuthi uthi uma uvuke ekseni isibusiso sokuqala inkosi ngivulile amehlo. Isibusiso sesibili inkosi sengisukumile ngimile ho. Bese sithatha unyawo liyaya phambili. Esesine hawu Nkosi nami noma ngilale ngixake kangayizolo ilanga liphumile ngakwami. Wena ziningi yabona ngathi uyabala. Bese uyamkholwa uNkulunkulu ukuthi ayikho injabuliso, ayikho nenkohliso kuyena. Akushilo kuyikho futhi akushoyo. Kumile kuzele phakathi umhlaba umile. Akaze sizwe kuthiwa namhlanje South Africa ilanga liphumanga. uNkulunkulu ubona ukuthi akake ngalikhiphi ngoba wathi ilanga lizophuma. Ukuthi ukuphi ukuthi benzeni abantu bakhona noma ngabe ke sebegeza ngegazi labanye. Kodwa uNkulunkulu ilanga lapho uzolikhipha ngoba wayeshile ekuqaleni. Ngike ngabheka indaba kaSawuli. Ngibheka nje ukuthi uSawuli wayekhethiwe uNkulunkulu. Wamkhetha ukuthi uzoba inkosi yokuqala yakwaIsrayeli. Uthe mayemkhethile wayemazi uNkulunkulu uSawuli. Wayemazi engakamubumbi. Wayemazi uSawuli. Wayazi ukuthi uSawuli khona la izoba ntekenteke khona. Uma ngabe uSawuli esentekenteke usephakanyiswa ngabantu. uSawuli into esiyenzayo nathi. Akekho nje ongake ngitshele la sukuma athi mina angikaze ngize ngicele advice kumakhelwane noma kumama umfundisi noma mhlawumbe kumfundisi. Ukhona bazalwane ake ningiphoxe nje athi umuntu mina nje angiceli ningiphoxe nje athi umuntu angiceli. Angithi uNkulunkulu khona bazalwane. uNkulunkulu uthini uqobo sithi akuzeli akalali. Kodwa uma ngabe sekuvela izinto uNkulunkulu kube ngathi useleleke manje sengihamba ngiyofuna advice kumuntu. Angithi niyabona ukuthi siyakususa ukukholwa kwethu sikubheke kuma-wardrobe ukuthi hayi kholwa ngizobuye ngikulande Sunday. Angithi bazalwane ake sikholweni kunomvuzo. Ngifuna ukuthi namhlanje uphume uthi nje ngingumvuzo ngokukholwa njengoba yini. Ngoba mhlawumbe ingane iyagula ekhaya. Mhlawumbe ubaba uyagula. Mhlawumbe ubaba akazi imali yaphuma noma lasho. Obaba banayo lento yokuthi ingqondo zimbi. Ngiyaxolisa. Banayo. Khona bangiphikisa. Ziyahamba. Ziyazime nje. Uthi uhamba mina ngeke ngithi ngiphuma lapha kanti ngithi ukudla kusefrijini uzothatha nje ufake i-microwave. Ngibuye kuhleze efrijini ukudla umuntu edlisini. Angithi niyayibona leyo umshiye nezingane ke lo muntu. Angithi umthembe nezingane zakho wena. Zizodlana isingi. Zizodla nje siyezingane zifike zisuthi nje ingane zidlile isinkwa mhlawumbe no drink mhlawumbe nama chips. So ingqondo ziyama ngoba kodwa uNkulunkulu yakhe ingqondo ayini. uNkulunkulu uthe obaba ibona abayinhloko yethu yemndeni. And uma ngabe ubaba eyinhloko yomndeni kusho ukuthi yena indaba zakhe uzilanda kuNkulunkulu azilethe kithi. Uma ngabe ubaba ke ingqondo isimile ubani uzolanda indaba kuNkulunkulu azilethe kithi.
Ingakho-ke silapha bazalwane, sizofunda leyo nto. Ukuthi ngokukholwa nje Nkosi, uma ngabe ngokukholwa uAbraham wahamba noSara behla benyuka, nami lo onginike yena ngizohamba nje naye. Sehle senyuka la umbizele khona uyozwavula amehlo akhe. Ngoba uNkulunkulu uyawavula amehlo omuntu. Umuntu uNkulunkulu amdalele ukuphila. Uphila noma ngabe ushayiswe yibhasi noma ngabe ushayiswe isitimela. uNkulunkulu amuphe ukuphila umuntu. Yilokho nje kufanele sikukholwe. Sihlushwa yini? Uculi kunecule lesi ngibona omama behamba noJesu bayakholwa. Manje kanti mina ngihlulwa yini? Ake siyibuze nje. Uthi uma usuzwa ukuqubuka ngaphakathi ukuthi thetha manje usuyafika ekhaya ngikhumbula ukuthi uma wami ubethamba imhlangano yenkonzo kakhulu. So ubethi uma ebuya uma ngabe ebuya umama afike mhlambe khona esingakwenza ngakahle. Ube umuntu othethayo. Kodwa ubebuya emhlanganweni ubefike nje anithi khulu ngehlo angene endlini. Abeke ikhwama akhumula ijoyini. Lapho ke thina sesiyathuthumela ke lapho sesibalekile sayocasha. Asisafuni ukubona ukuthi mayisekhumula ijoyini kuzokwenzeka noma sasikhonile ekutheni mayisekhumula ijoyini kuvela umama. Asavela umzalwane sekuvela umama ke manje ophethe uswazi lompentshisi ozodweba andidwebe lento engakaze ngiyibone. So uma ngabe uNkulunkulu bengenze njalo ithini ngabe sikuphi? Ngabe sinjani? Uma ngabe nje uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu muhle ngoba uyavuza. Uyasivuza ngokukholwa nje ukuthi ukhona. Ngokukholwa nje ukuthi uyazi ukuthi uNkulunkulu uzasivuze nangomoya oyingcwele. Akuphe nje umoya oyingcwele ububani athi ezwini lakhe endlini yenkosi kunohlobo olubili lwezitsha. Athi kukhona ezidelelekile, kukhona nezihloniphekile. Awungitshela ukuthi uNkulunkulu wayengenawo lowo mqondo ukuthi khona nabanjengami abangelutho. Ngabe ngikuphi? Ngabe njani? Sivuziwe bazalwane, siwumvuzo wokukholwa. Siwumvuzo wokukholwa, angikhathali ukuthi ubani lo okholwe kangaka. Kodwa nje siwumvuzo wokukholwa. Manje ke ngiyabheka ukuthi ezintweni esingakwazi ukuyibona sikwazi ngisho nokubona umoya. Uma ngake kuthiwe nje phuma lapha phandle ubheke ukuthi umoya ubhekephi, angithi uzobuka isihlahla awuzukubona umoya. Kodwa siyakholwa ukuthi umoya ukhona. Sikholwa ukuthi umoya ukhona, sikholwa ingakho umoya kaNkulunkulu kuba engafiki ewumoya ongeze ukubona umeza kuwo. Ufika ngesipho esithize akusebenzisi. Uma ngabe uNkulunkulu ekwazi ukwenza konke lokho besingemkholi bazalwane. Bengeke yini ke mhlawumbe uthatha ithemba lakho umnike. Ukhona lo mhlabeleli owayehlabelela ngesiphozo ubani kambe lo osanokushona loshone before iCovid wayethi thatha inkinga zakho umnike uThixo usishiye lapho. Ngoba uma ngabe uzophinda uyithathe uNkulunkulu inkinga zakho kusho usayikholwa. Awumkholwa nokuthi unendawo yokuyibeka. Awumkholwa nokuthi nje uma eseyithathile ngeke ayibuyisele kuwena. Awumkholwa nanokuthi yena uthatha aphose kude la ungeke usafika khona wena. So uNkulunkulu usithembile bazalwane, usithembe ngaleli thuba asinika lona. Ukuthi siqonde ukuthi simele ukukholwa uye. Sikholwe ukuthi usidalile, sikholwe ukuthi ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Ukukholwa nje lokho enhlizweni yakho ukuthi Nkosi ngiyakholwa. And ke kunezinto uma ngabe uzopheka mhlambe upheka istambu ngelinganiso. Kunezinto kufanele ukuthi usifake ukuze istambu sakho sibe mnandi. uNkulunkulu usiphile irecipe yokukholwa. Wasipha ukuthi uma ukholwa
kufanele wenze njani ekuqaleni, kufanele udilize udonga, kufanele ususe konke okungamthokozisi, aze athi kufanele udede kukho konke, ngisho nje okubonakalayo kukubi. Kodwa thina asibe nalo lelo so lokuthi kubonakala kukubi, kuthi kukuhle kukubi sikubona ungathi kuhle, bese siyakuhlobisa. Ngike ngahleka ngihlangana nomunye umhlobo wami omdala lapha, usho into embi ngendlela engasayo kodwa uyayihlobisa. Bese ngithi mina uyazi ukuthi isono kodwa simbozike, ungasimboza phambi kwabantu, kodwa uNkulunkulu nakumuntu onomoya kaNkulunkulu sisobala. Uma ngabe ungakakwazi ukuhlukanisa into eshiwo umuntu ukuthi le ngeke imthokozise uNkulunkulu, le ayimthokozise uNkulunkulu, le ayisiyinhle, noma angayihlobisa kanjani. Ngike ngibuke lento le okuthiwa i-cryptocurrency, yabo lento yokutrade. Ngiyaxolisa makhona abatrade. Kodwa imali ephumaphi leyo bazalwane? Uthi umshumayeli uchaza ukuthi uNkulunkulu umnikile umuntu umshikashika wakhe ukuthi awushikashike. Kodwa thina bese sifuna nje into ezothi uthi chafa ngomunwe diliye imali. Uphi umshikashika lapho? Umkholiwe uNkulunkulu? Asiqapheleni bazalwane, kunezinto ezibukeka zizinhle kanti ziwukufa. Angisho ukuthi imali iwukufa, ningangizwa kahle, imali siyayisebenzisa sonke, kodwa uNkulunkulu usinikile umshikashika. Awuthembeke emshikashikeni uNkulunkulu akunike wona. Kukhona abanye abanike nje ukuthi bazonakekela izingane, bazokhulisa izingane emakhreshi. uNkulunkulu ukuthembile, usufika-ke wena newari yakho asekhaya uzoshaya ingane la ekhreshi, ingane engakwazi, engazi nokuthi eyazi ukuthi uthisha wayo nje kuphela. Uyayiqoba ngenxa yokuthi wena unenkinga emuva. uNkulunkulu usinikile umshikashika, asikholwe ukuthi lokho engikwenzayo ngikunikeze uNkulunkulu. Uma ngabe ukholwa, umvuzo usutholile. Othi kuphela inyanga kuzisheke ubone la ukuthi awuchaleli-ke kaNkulunkulu. Singalindeli ukuthi ngoze ngiphiwe umuntu engingamazi lapha yana ukuthi imali ivela kuNkulunkulu. Niyayibona leyo nto? Ngikhuluma kahle, ngikhuluma nama-manager, abantu abamanager amakhaya, bamanager yonke into. Kodwa nje uNkulunkulu usithembile, uNkulunkulu uyasazi. Bese sibuya-ke sizobheka ukuqiniseka ukuthi sisho ukuthini uma sikhuluma ngokuqiniseka. Angithi uma uqiniseka usuke ungeke uyishintshe leyo nto, noma kungafika amasosha akukhona. Siqinisekile bazalwane evangeli, useze isikhathi la kuzofika khona amasosha afike asikhombe ngesibhamu la, athi shisani nanka amabhayibheli, abeke ikhoza lomlilo la, athi shisani lamabhayibheli sizokwenza njani, sizoma. Sibonile kwenzeka kwamanye amazwe, bedutshulwa abantu bebulawa, kufanele ukuthi imbheko okudubulayo. Sibonile indaba kaStefani, sambona uNkulunkulu emvuza uStefani sala, wamvuza nomvuzo omkhulu ukuthi abone izulu livulekile. Yilokho-ke bazalwane okulindeleke kuthina esikholwayo, ukuthi uma ngabe kufika izikhathi zobunzima asiqiniseke ngento esiyiphethe. Asiqiniseke kumanje nje sikhuluma ukuthi igama elithi uJesu Kristu inkosi ivula iminyango evaliwe, lenza konke. Asiqiniseke nayo. Angathi umuntu uma esethe nje, kanti usho njalo wena, ubese uthi hayi ebandleni lami kusho kanje. Awusaqinisekile, usuyangabaza, usuyabona ukuthi hayi uye lo nsibando sitshela lento, asimazi ukuthi uyithatha. Asiqinisekeni bazalwane, uma ngabe siqiniseka umvuzo, buka umvuzo kaStefani, wabona izulu livulekile, wabona zonke izindaba zasezulwini la emhlabeni. Uma ngabe uNkulunkulu ethu ungumvuzi wabakholwayo, usho-ke into enjalo. Angeke bazalwane kube ukuthi thina sizodukuza nje silandele, ulandele. Ngike ngabona omunye umfundisi omhlophe ekhuluma ngale ndaba ukuthi uyaklinwa ihlalo wena uhlezi phansi, kuphansi kakhulu lokho kunakho.
Kuyashanelwe enkonzweni uhlezi phansi wena, ulokhu uphakamisa iy'nyawo nje bangakushaneli. Kwenziwa noma yini, uqatha iphepha phambi kwakho, wena ubuka abanye ukuthi abalicoshe. Siyaphi ukukholwa ongenamsebenzi kufile? Bazalwane, asingakholwa okufile ukukholwa, ngoba ngeke sikuthola umvuzo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizohlabelela iculo bese siyavala inkonzo yethu. Angizukusho imemezelo sizoshiwo abaqondene nazo. Ngizocela sihlabelele iculo unumber 120. Jesu ulidwala lami ungene oyena oyena
wethuleke. Baba, siyabonga egameni sibonga umusa wakho, sibonga uthando wakho, sibonga Nkosi umvuzo sipha wona ukuba sibe khona, sinikeze ukhulumo uNkulunkulu wethu wanekutshela isizwe lakho Nkosi ezweni zethu nasey'mpilweni zethu, theke izwi lakho abantu omncane nobukhali ney'nqimba zonke ezinamhlanje zombili abantu omuhle sizeke ukuzohla sihlukaniswe ngezwi lakho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sengizobuyisela kumphathi wohlelo abese enikeze-ke abazosinikeza iy'memezelo, noma ngivele nginikeze uthi umphathi wohlelo unginikeza ukuthi nginikeze abazosipha iy'memezelo. Zokuqala ngowasekhishini, zokuqala ngikethavini. Angazi uma ukhona yini owaka-housekeeping. Housekeeping. Khona waka-housekeeping? Akekho waka-housekeeping. Woza Musa. Woza Musa uzositshela inkinga zamanzi.